Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose ngikhuluma naye Nkosi yami ngokusebenza ngiqhamuka laphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. So nje ngizothanda ukuthi namhlanje bakithi ningakhohlwa njalo ukuthi elene olibonayo leli page lethu noma oqalayo ukulibona leli page lethu athi tila phaya angakhohlwa ukusubscribe Nkosi yami ukuze mangabe kukhona ivideo nevideo esifakayo izosheshe ikwazi ukuthi ifinyelele kuyena. Okay, so nje namhlanje ngike ngathi ke ake ngizokhuluma nani bakithi ukuthi sizokhuluma ngempepho. Zothinta indaba ejule kakhulu namhlanje mangithi sizokhuluma ngempepho ngoba ke manje ngifuna ukuye kutheni lana kunezinto esike zenzeke uthola ukuthi asiqondisisi asitholi imbangela yazo ukuthi zenziwa yini nanokuthi ekwenzekeni kwazo kwesinye isikhathi suke singazi ukuthi yini eyenze mhlambe leyo nto eyazi yadaleka mangabe sekukhona inkinga esuke sikhona. Kodwa lokho engifuna ukusho ukuthi namhlanje sizokhuluma ngempepho. Ngizoqala nje ngomzekeliso bakithi ukuthola ukuthi ekhaya kushiswa impepho. Makushiswa impepho ekhaya kwenziwa izinto, niyahlaba, nenza amalathi, niyahamba niyobheka izinto, kushiwo ukuthi enzani one niwenze. Kodwa ekwenzeni kwenu lezo zinto enisuke nizenza bese uthola ukuthi awukho umehluko owenzakalayo noma futhi azikho impendulo ezenzakalayo. Nixeke ukuthi lekhaya sahlaba kangaka, lekhaya sikhanyisa ibani, akukho singakwenzi senzela abantu abadala, kodwa azikho impendulo esizithola sithi noma sikwenzile ungabi khona umehluko esiubonayo ukuthi khona esesike thina sakwenza. So ngifuna ukukutheni la le ndaba indlela ejule ngayo kuhle ukuthi mengabe sikhuluma ngabe kuya ngasempephweni engazi ukuthi ningaphinde niqaphele ukuthi niqaphele umuntu oshisa impepho ekhaya. Ngoba kwesinye isikhathi izinto ukuthole sezingasalungi kanti inkinga isemntwini okuyena oshisa impepho ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi ekhaya ayingweve ngoba nakukhona amanzi amnyama aphehliwe ekhaya, akungeve ngoba nakumsamo ungcolile ekhaya, akungeve ngoba nakukhona la konakele khona kubantu abadala ukuthi mhlambe abageziwe kwasho kwacima. Indaba inomuntu oshisa impepho nje ekhaya. Uthothi nikwenza konke umsamo clean muhle abantu abadala bayakhuluma ekhaya, kodwa manje indaba ilapha kulo muntu njalo nina nimthintisa impepho kuyena nikhulumela nabantu abadala, maqede mekhulume nabantu abadala kodwa ungabonakala umehluko ezintweni zenu, ziqhubeka izinto zinganilungeli kanti indaba ikuyena. So nje ngike ngisho ngithi okokuqala umuntu oshisa impepho uyena ofuna ukubheka kakhulu ngoba ukuthola ukuthi meya emsamo. Okokuqala umuntu mengabe nike nathintana naye ekhaya, mengabe sakubambela inhliziyo wena bese ekhulumela nabantu abadala, kuyena umuntu othinta impepho ekhaya, kuyena umuntu onishisela impepho ekhaya, akukhulumele nabantu abadala. Abantu abadala bazosheshe badonsele inhliziyo yakhe ebophile. Izinto alikwazi ukuthi wena into obuyikhulunyelwa yilo yamuntu kubantu abadala ebese iyenzeka ngendlela wena ofisa ngayo noma yenzeke ngendlela asho ngayo, ngoba into asuke ikhiphe emlonyeni wakhe kusuke kungeyona la esuke isenhlizweni yakhe. Sikhumbule ukuthi abantu abadala bakwazi ukusibona ekujuleni kwenhliziyo. Uma bamemeza besondela bakubuke ekujuleni kwenhliziyo balalele nento oyishoyo ukuthi ngomlomo wakho uthini. Ilapho la ukuthola ukuthi abantu abaningi sebelimala khona ukuthi umuntu okushisela impepho uyena okubambele inhliziyo. Okokuqala lo muntu okushisela impepho mekubambele inhliziyo into zakho ngezi zikwazi ukuthi zilunge noma engakhuluma kahle ngakanani, kodwa ngoba phela vele ukhuluma kahle uzobe enzela wena. Okwesibili kuphinde uthola ukuthi umuntu oshisa impepho ekhaya akazazi izinto akumele azigcine before ashisa impepho. Esengiya ngokuthi sengisho ukuthele ukuba clean
ukuthi mengabe uzoshisa impepho mozokhuluma nabanye abantu abadala enye indawo le ndawo iyahlonishwa khona abantu ukushisa impepho bakuthatha noma kanjani ukushisa impepho hayi bathanga ushisa impepho ekhaya ngoshisa impepho ekhaya kanti kade evakashela umama wakwakhe ngayizolo noma kade elele nomama wakwakhe ngayizolo namhlanje useshisa impepho akazi ukuthi yini ekumele ayenze kuma ndishisa impepho ushisa impepho engagezile singasasho ngamanzi kodwa ukugeza ngendlela yokuthi uhlambuluke phambi kwabantu abadala ukuze uzokwazi ukuthi kene ukhulume nabo so manje uzokusondela abantu abadala ungcolile yini eyenzekala ngaleso sikhathi yini abazoyizwa abantu abadala wena ukhuluma nabo ungcolile akuthi akubona ukuthi ngaleso sikhathi izinkulumo ezidluliswa ekhaya noma eceliwe ukuthi akadlulisa izinto ekhaya lezo zinto idlozi azisezothatha ngendlela kumele zithathe ngayo kuphinde futhi kube khona lento ukuthola ukuthi iyenze ukuthi elene uthola ukuthi vele ekhaya khona umuntu vele kushiwo ukuthi okay usibani ozoshisa impepho ekhaya kwayena lo muntu ekuthiwa akashisa impepho uthola ukuthi akathandi kwaphela lo nto sike siyibone yenze uthola ukuthi lento yokushisa impepho naye ayikho ke uyenza lento yokushisa impepho ngoba usuke ephoqelekile bemkhombe ekhaya thiwa wena uzomele ushisa impepho ekhaya manje uye emsamo ubuza kini ukuthi ngifike ngithini nimtshele ukuthi fika uthini usho lokho nje lento ayishoyo akanasikhathi akakhulumi la ngendlela yokuzotha ukuthi uzokhuluma nokhokho benu la uzokhuluma nokhokhokazi uzokhuluma namakhehla uzokhuluma nezalukwazi zakuleli ekhaya akhombisa ukuthoba emsamo angithi yabo manje wenza lento ayikho ke akathandi manje usenza manje ngoba nakulina nimkhombile angithi yabona abantu abadala futhi ngaleso sikhathi enye futhi yezinto ezenza ukuthi nithi nomuntu manje nimthumile ukuthi akasikhulumele emsamo uthola ukuthi izinto azisenzeki ngendlela ekumele ngabe zenzeka ngayo angithi yabona kuphinde la ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi khona into le esike sayibuka othola ukuthi iyenzeke ekhaya uthola ukuthi khona ubhuti omdala ekhaya okuyena oshisa impepho bese kuzoba khona omunye mhlawumbe ubhuti omlamayo kodwa manje bese uthola ukuthi lo omlamayo kuyena oshisa impepho ekhaya uthola ukuthi mhlawumbe ubaba wekhaya ngasekho kwashiya ingane zakhe zabafana uthola ukuthi lo omncane unamandla mangithi unamandla ngendlela yokuthi makuya ngokwezimali uphiwa unamandla zonke into zakhe ziyaphumelela ebese kuthiwa akashisa impepho ingashiswa yilo mdala okuyena omdala ekhaya thiwa ishiswe yilo ngoba naku unezinto ezithize okukhomba ukuthi lo omdala bamthatha kancane ngenxa ukuthi mhlambe akanalutho leyo nto futhi yazidala ngikhuluma ngezinto esengike ngazibona zenzakala lenye izinto futhi edala izinkinga uthola ukuthi sekufuna nokuvuka ulaka kubantu abangasekubona bayamaza umuntu ekumele ngabe ukhuluma nabo kodwa bazokhulunyiswa nengane encane ngoba naku inezinto ezithize lo mdala yena akuyena oguqa phansi akhulume nabantu abadala ngoba nakena akanalutho angithi yayizwa leyo nto uphinde futhi uzothola ke manje ukuthi enene ukuthola ukuthi naye ke lo omdala mengabe kuyena uthola ukuthi mhlambe naye ushisa impepho ekhaya uthola mhlambe vele ukhona ubhuti ekhaya ushisa impepho uyaziwa ubhuti ekhaya uyayishisa kodwa ekuyishiseni kwakhe engifuna ukuye kutheni esinye isikhathi abantu abadala bayazikhethela ekhaya umuntu oshisa impepho ubona ngani ngoba ukuthola ukuthi lo muntu kwesinye isikhathi abantu abadala babefika bafikela kuyena uthola ukhona umuntu ukhona umfana okhona ekhaya uthola idlozi malikhuluma liyafika kuyena liveze kwesinye isikhathi ngeenkombe ezithize ukuthi uyena okufunakala ashisa impepho ekhaya kodwa ngoba la kukhona omdala ongaphezulu kwakhe bese eshisiswa impepho ilapho bese uthola ukuthi manje lo mdala ushisa impepho nje kodwa abantu abadala bona akubona abamkhethile ukuthi kube uyena ozoshisa impepho ekhaya uthola nalapho ke noma nishisela impepho izinto azenzeki ngoba bona khona lo abamkhethile ukuthi kube uyena ozokhuluma nabo bese izinto ziyenzeka nako ngifuna ukutheni akuhlezi ukuthi umuntu memdala naye ekhaya kwesinye isikhathi uyena osuke ukuthi kumele ashisa impepho kuphela idlozi isikhathi esiningi nalo liyakwazi ukuthi liyikhethele ukuthi ubani ozoshisa impepho ekhaya kodwa futhi akumelanga kube ukuthi sizothi noma ekhona umuntu omdala sisi akube umncane ozoshisa impepho ekhaya ngoba naku omncane khona izinto ezithize anazo siye
ngezinto zenyama esiyibonayo ukuthi unani bese sithatha ngokuthi okusho ukuthi uyena okulungile ukushisa impepho. Leyo nto ekhaya iyayilimaza le ndaba yasemsamo. Kwesinye isikhathi bese uthola ukuthi elele izinto azilungi ngenxa yokuthi umuntu oshisa impepho ekhaya akusiyena wasekhaya. Angithi niyabona le indaba lesuke yenza ikhona ukuthi nina nishisela umuntu nje impepho ekhaya kanti cha akusiyena umuntu ekumele ngabushisa impepho ekhaya ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi akuyena wasekhaya bese nani laba abanye niba nenkinga ngaleso sikhathi. Angithi yabo. So nje ngingasho ngithi lento yempepho ifuna ijule kakhulu ifunakala ngazi ukuthi ningayibhekisisa ngoba miningi imizi okuthola ukuthi elene akungeve ngoba kubheda umsame ekhaya, akungeve ngoba kukhona amanzi amnyama ekhaya, akungeve ngoba abantu abadala abengaphandle, akungeve ngoba abantu abadala bengcolile kwenziwe u6 no7 emsamo. Cha, ufika umsamo umuntu ufica umsamo clean, inkinga indaba umuntu oshisa impepho. Uyena umuntu oyinkinga ekhaya ukuthola ukuthi awuyena ongalunganga. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo shisa impepho ufika ahambe kwesinye isikhathi ayothinta imithi ethize engalunganga aphinde azonishisela impepho. Angithi yabona noma sengingasasho ukuthi kwesinye isikhathi leyo mithi okuthola ukuthi mhlawumbe uzoyibhekisa kunina bomndeni kodwa ukuthinta kwakhe imithi yakho uthola le mithi akayithinte iyamngcolisa kwayena aphinde azothintelana nempepho. Ekubeni ethinta imithi engalunganga izinto zeni lapho ngaleso sikhathi ekhaya azikwazi ukuthi zinihambele kahle ngoba manje ufika naye kubantu abadala manje eselithunze senganyelwa izona zonke lezi zinto azonikhulumela izinto zenu bese izinto zenu manicelele emsamo kube ngazi ukuthi aziphumeleli kanti inkinga inaye. So nje ngifuna ukuthi mesabantu ke ake sibhekeni ndawoni zonke singahlali sibheka ngasesadeni labantu abadala kuphela sibe nokuthi mhlambe khona osekonakele bona sizibheke nathi sizinuka amakhwapha nathi esiphilayo. Nibheke umuntu oshisa impepho, umuntu oshisa impepho akakwazi ukemsamo engcolile. Umuntu oshisa impepho akakwazi ukuthi abe umuntu ozozimbandakanya noma ikanjani ashintsha ophathini ashintsha ophathini umuntu kodwa ekhaya mhlambe ngeweekend mhlambe ngesonto uzoshisa impepho kade shintsha ophathini umuntu kuhle kunje yana. Angithi yabona idlozi liyanyanya lifuna umuntu ozoshisa impepho asazi isitori sakhe, funa umuntu ozoshisa impepho abe umuntu okwazi ukuziqoqa, funa umuntu oshisa impepho abe umuntu oclean, funa umuntu oshisa impepho angabe umuntu onamagqubu. Akathi umuntu beshisa impepho ayemsamo ngenhliziyo emhlophe ngoba idlozi likwazi ukubheka ekujuleni kwenhliziyo yakho. Ngeke ukuthi ushisa impepho kodwa wena khona usambambela igqubu emndenini kodwa wena bese uyoshisa impepho. Injalo nje bazalwane. Ngicela ukuthi namhlanje ke ebese ngima lapho sengikhulume kakhulu bakithi izophinde ibonane ngokuzayo. Ngingathanda ukuthi nje kusami ningakhohlwa ukuthi oqala ukulibona leli page aphinde futhi asubscribe Thokozani.